Lafa elihle elikaMthaniya sibukela. Osopolitiki basezweni bangamaphiqiphiqi afakwe ngabelungu ukusidayisela amanga. Njengomalema abadayisa izwe bese bephenduke bethi bona abaliphethi izwe liphethwe u-ANC. Kodwa bebebazi ukuthi bangabadayisi. Sibazondela ukuba abadayisi bezwe. Bukanje ukhulumela uMiss Nigeria. Bafowethu hambani niye emakhaya. Ogogo nomkhulu bayonichazela kahle ngalamaphiqiphiqi. Sizalelwe inja endlini kulaba. Ugogo ovela emaphandleni aKwaZulu, eLimpopo, eVenda, e-Eastern Cape. Uluqonda kangcono uhlelo lomhlaba wonke. I-ajenda yamakholoni kanye nokungena kwabantu bangaphandle kangcono kakhulu kunalabo sopolitiki noma ophothule eVarsity. Ugogo ovela emaphandleni aKwaZulu, Limpopo, Venda, Eastern Cape. Uyaliqonda iqhaza lama-askaris, abathengisi ababizwa ngosopolitiki namuhla. Njengoba babephila ngezikhathi zabaholi bamaBantustan. Baliqonda ngokugcwele iqhaza lokufunda emphakathini kanye nokwabelana ngolwazi. Ugogo ovela emaphandleni aKwaZulu, eLimpopo, eVenda, e-Eastern Cape. Uyaliqonda iqhaza elibanjwa uhulumeni, izikhungo zikahulumeni, amaphoyisa, kanjalo. Nokuthi ayini amalungelo ezakhamuzi. Njengoba babephila ngesikhathi sobandlululo futhi babona ukuthi ubandlululo lwaluzenzela izakhamuzi zakhona ezimhlophe. Baqonda kangcono kunalabo sopolitiki noma ophothule eVarsity. Ugogo ovela emaphandleni aKwaZulu, eLimpopo, eVenda, e-Eastern Cape. Uyabuqonda ubunhloli, ukungenwa, ukuxoshwa, indima kamabonakude nomsakazo ukudayisela abantu amanga. Njengoba babephila phakathi kobandlululo, apartheid, amaBantustans. Bawuqonda umhlaba kangcono kunalabo sopolitiki noma ophothule eVarsity. Ngakho sicela niye emakhaya futhi nibuyele emiphakathini yenu. Nizame ukuyeka ukukhuluma kakhulu ukuze nithole ulwazi, nibuze imibuzo, bese niyalalela. Bandakanya labo bantu otshelwe uhlelo ukuthi abanalo ulwazi. Bazokunikeza ingcebo yolwazi. Mahala. Osopolitiki bangamaphiqiphiqi, bafundisa abantu amanyala futhi bavumela ukungenwa kwezwe. Badayisa okwalelwa emzabalazweni. Khumbula njalo ukuthi izikhungo zemfundo zatholwa kubandlululo. Ubandlululo aluzange lizakhele ukuthi zikunikeze amandla okuqonda ukufuduka kwabomdabu, ukucwaswa, kanye ne-ajenda enkulu yabamhlophe. Akulona iphutha ukuthi uhlelo lwezemfundo lugcwele abantu bokufika. Kodwa ingxenye yohlelo. Osopolitiki abamnyama basaqhubeka ngohlelo labelungu. Akukho okushintshile ohlelweni. Lokhu kwaMiss Nigeria akusukunyelwe. Liyahamba izwe kancane liyahamba izwe. Uma ukwazi ukubheka ngaphansi uzokwazi ukuthi kuhlosweni. Vuka sakhamuzi vuka.